ngiyazi ukuthi manje ngibona lobuso obuthathu obuhle suke sizokwenza 5 best songs of Ntencane. uNtencane-ke igama lakhe langempela-ke usenza wakaZondi odabuka le MC ngake siye samthola njengekhathi zaDisemba ebefakwe kwi-top 10 yokunqamula unyaka. So namuhla sesisedecide ukuthi sinenzele ingoma zakhe ezu5 ukuze ningagcini ngokumazi ngale ngoma yakhe ethi wawuthembe. Kanti nimbala mngani lo osumtshela yonke into yakho mhlawumbe uthola ukuthi awukho right nomuntu wakho umtshele yonke into. Elokho ekuhlohla ethi phuma kuye phuma kuyena embeya kabi kanti ufuna ukungena kuyena naye unamaplan. Le ngoma le ingikhumbuza labo bantu laba bakanjalo abanemiqondo emibi. Wethu ungathi nje kuthiwa na ungithumela nangu Sinothile uthena akahambisela usibari ngalela wini uthi uyabuya kusibari kutshotha usefuna ukulamanisa nodade wenu ungenze njani Angimfakele poison apha track number 2 esicabanga ukuthi thina ngithi sikhuluma ngathi la esicabanga ukuthi i-best song kaNtencane kanti inhloboni yothando lena yeke ngiyayizwa lo beat kodwa nomzwa ingeke inhloboni yothando lena ngapheli noma sengane inhloboni yothando lena ngapheli noma sengane yazi ukuthi khona into engigubuza mangilalela le ngoma le uthando lami lokuqala nqa yabo le ngoma yayenzelwe mina ngiyantshela phela ayiqhubeke ngani awuqhubeke dade Amane ngathandi yay wendani hayi ngisho ngoba ngine-experience ngithi ushiye indoda ngoba uhambiye komunye okutshela ukuthi uzothola uthando olungcono yeyi ngithi salicebe ngemuva ungazazi ukuthi awuthembeni mntazane ushiya yazi angazi nangithembeni kahle wemnaki seka kwenzeka kulona hayi phuma khona khona happy new year Kadala maziro. Sinothile. Kodwa mafethu kwakaya malengaka. ngifonele i-ex yami ke kuleli langa lethathi ayona ayinankinga yini ngathola noma bayafuna ukuthi ngikhumbule ngithi awuthembe uzothola ngone shona khona asithola kesebuya mlahleke mnambali wawuthembe awuke ngibuza ex yami wawuthembe Mata noma sajingalala
Capitec sayishayiwe kakhulu. Noyishayiwe. Ayayishayiwe. Number one. Hayi, number Number 1. one. Ukuboya enkolweni. Video sanibonane. Angimthande njalo bakithi. Number 4 track number 4 ke best songs kuthina. Imuphi ke sidla njengamanje? Sigqila sothando. Isenza khona. Kubuza umjikijelo ngani? Savumelana ngothando lokuqala. Asivaleke lapha ivideo namuhla bakithi sibonge kunonke ke enjoyed ukubuka le video lisha ama comment amahle. Nawe usungashare yakho ke lapha ku comment section ukuthi wena ngokwakho ke iziphi mhlawumbe oyithanda. Akusona zodwa ke lezi ngoma kanye inkane ezimnandi. Nabanye abaculi futhi ungabasho usho futhi nezingoma zabe kumele sizenze asinankinga sokwenzela. Yebo yes. Ivideo namahle ke sigcina lathi sinje. Bye. Bye.